Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isihluku kushona abafanyana abangamawela bebezama ukuhlenga uyise ulindile zothe ube neminyaka engu47 obesha nomkhukhu. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. U-Anto Mawela beneminyaka engu7 namanje uthi umndeni usadumele ngesigameko eswehlele lefu elimnyama emva kokushona kwamawele ebezama ukuhlenga uyise. Uzoleka vele engcene onomnyaka engu38 uthi wonke umuntu wayilele ngenkathi kuqala umlilo endaweni yasemfuleni eCape Town. Inganeke noma umama wengane wavuka wazikhiphela phandle amawele kanye nenye ingane. Njalo ke amawele abesezwa uyise ekhala ngaphakathi endlini ngoba ishiswa umlilo. Emva kwalokho ke abe esephoseka phakathi amawele ezama ukuyohlenga yena uyise. Uthi umama wengane wabona elilodwa lingena phakathi kanti ke akazi ukuthi nelinye vele selingaphakathi. Babeke sebesha kanjalo besha ke naye uyise. Umndeni ke namanje usadumele ngalesigameko. Akekho umuntu owazi ukuthi ngabe yini eyaqala umlilo noma imbangela yomlilo. Abantu abaningi lesenzo sibashiye bedumele kakhulu ukushona kwabafanyana abasebancane ngaloluhlobo. U-Anti wamawele uthe kusasenzima emndenini ukuhlanganisa imali yokufihla abafana njengoba ke akekho osebenzayo kulomndeni. Ubaba wabo kuphela obesebenza kanti ke naye usezobashiya ngehluku. Uthi abafana bebemkhonze kakhulu uyise kungakho bathi mabemuzwa ekhala bangena bephoseka endlini kanti ke abacabanganga kabili. Uthe uyafisa bengcwatshwe ngesizotha njengoba ke nabo batshengise ubuqhawe bengcwatshwe ke njengamaqhawe. Kanti ke ukhulumela ezezicishamlilo eCape Town uJamaine Kels uthe receiver ucingo ngo2 ekseni ukuthi ke khona la okusha khona kwesinye ke sesikwata camp. Okhulumela amaphoyisa uCaptain Frederick van Wyk uthe ke nake kuvulwe icala elokusha kanti ke imbangela yomlilo ayikaziwa. Bafethu ke indaba lezi ezibhlungu kakhulu. Nathi ke njengezwide media sazwelana kakhulu nomndeni kanye nezihlobo nabangani. Sithi ke dudu alihlanga lungehlanga. Bafethu ke asidibane khona lapha kwi comment section.